Uyazini nkosikazi? Ngicabanga ukuthi lento eyenzeke ekuseni lapha uSindi akazange azajabule neze ngayo. Into ekufuneka siyi-understand nje ukuthi uSindi usekhulile and uSindi ukwazi ukuyithathela ama-decisions akhe. Ngale kokuthi thina njengabazali bakhe siqhambukele. Yabona izinto ezenzekalayo ngempela ziyam-embarrassa. Akajabule neze. Ungabe ukuthi usuphuza amanzi amefridge. Hayi, akubona amanzi efridge la ngamanzi engiwakhe empompini. Uyazi nje, uSindi uyayijabulela mina into engiyenza ngoba uyazi ukuthi ngisuke ngenzela yena. Nina niyongibonga ngelinye ilanga. Nkosikazi, usudlala o-Facebook yini le engiyibona la? Kophela o-Facebook into eyingane le. Baspenda 90 minutes beloke becofa kulezi zinto. We baba, akuwona Facebook lo. Ngigcwalisa ama-forms. Oh, hey, usufunani manje? Usufuna ukuthola enye imate futhi? Hayibo. Akuyona lokho oyicabangayo. Ngimane ngafikelwa nje umqondo omuhle. Ukuthi simane siqashise ngayo le room esinaye extra. Hawu, usushintsha umqondo. Anginona wathi ulibekela usisi wakho mekwenzeke ivakashi. Oh, usho usisi wami. Lo hlala kwi-gated estate eMhlanga Ridge. Una 2 living mates, a gardener, 2 dogs. Ngama weekend bayidrivela isilahla nje esina 2 doors. Umntakama. Uyazi nje undodana wakho uyipilot, indodakazi yakhe married to an accountant from abroad. Awukahle nkosikazi, indaba uhlezi ukhuluma ngalo sisi wakho. Ungayibali kodwa lezi ezinye ingane zakini nangilo odliwunga. Nanginalo odla kakhulu amankwebevu. Uselale emajointini ongasahlala ekhaya ufika melambile kuphela. Yindaba ungakhuluma. Khambule, be positive in life. Ngikhuluma ngosisi wami mina ngoba ubusisiwe umntakama. Nawe kuba usebenza ngokuyigqilaza njengendoda yakhe. Nathi mhlambe ngabe sikwi-gated estate. Hayi, into engiyishoyo nje mina ukuthi akabonakala umuntu othanda ukusherisha nabanye abantu. Kwapha nazi ingane zabo uyishiye kanjalo. Mina ngibone kuyinto right nje ukuthi sithola uextra cash. Ngoba ngifuni phela uSindi mase nezingane uthola ulethu noJunior sebeyahlupheka thina sibenzelanga ama savings. Lalela kahle ngiyakuzwa ke nkosikazi nje uyikhuluma. Kuzokwenzakalani ke mangabe ukuthi lo muntu ozomqashisa la uthothi uyinswela boya ezophinda isijikele eswini njengotshwala ifuna ukuzorobha thina ibamba thina inkunzi. Baba njenganini la ngangenza khona ijudgment engakujabulisi. Sengiphuza amanzi. KwaKhambule. I'm so glad I bumped into you. Bengingadike ukuthi na usebenza le car wash lane. Oh, well, it's just a coincidence. I normally ask the guys from the office to clean the car for me. But ngalokuthi sesilana, how about we grab some lunch? I mean, you remember the last time we were here, you left me on my own because you had to rush home. I know, and I'm really sorry about that. But you know, my mom, she can be so depressing sometimes. Moms, they are very special people though. I wish mine was still alive. Kubusesekhona mhlambe bengamtreat her like the queen that she was. Oh, I'm really sorry. I didn't know that your mom. I'm very sorry. It's okay. It's fine. It's okay. I'm cool. I'm fine. Mrs. Khambule ngakusiza? Good afternoon, Miss Khambule. My name is Justice Ngube, and I just saw your advert on the online classified for the room available to rent. Is it still available? Where are you currently residing? I'm currently in a hotel because I currently moved to the area from Cape Town because I just got promoted from the Cape Town office to the head office. What do you do? I'm a graphic designer for a TV broadcaster. Age? 27. And marital status? Very single, never been married, no baby mama drama. I promise you I will never bring any girl home. I was raised by a very strong Christian woman. I will never, ever disrespect your family. And when would you like to move in? Tomorrow would be great. Tomorrow. How about this afternoon? Well, I want to be here to welcome you when you move in.
And tomorrow I have a very busy day. Okay, yeah. See you later. Bye. Hi. Oh, I'm Jehova uyaphendula. KwaKhambule, KwaKhambule. I actually think you can love Swaziland. There's this thing we have called a Makanu ceremony where we come together and we get drunk. Even the animals get drunk. Oh my gosh, I knew that you're gonna say that. So you expect me to believe that there's actually a week that is dedicated for people to drink? Nah, it's actually a weekend. A weekend? But I can take you there if you want. Oh, well, Sorry. Oh, okay. Hello, ma. Cindy, ukuphi? NgiseKhawashi, ma. Cindy, that is so middle class. Bathina abantu bebekubone ukokhawashi. Ikhawashi indawo enje abantu abafuna ama-blesser, Cindy. But mom, I had to get my car washed. Hayi ngeke Cindy, ngikudinga ubuyile nje ekhaya njengamanje. Okay, ma, I'll be home in an hour. Cindy, kunento ebaluleke kabi. Nomuntu obalulekile zayo la endlini ngapheli ngishiye i-hour. So nawe ngikudinga ubuyile wenze sure ukuthi nje gqoke kahle ufica lo muntu ufresh. Okay, ma. Uze ekhaya. Okay, ma, I'm on my way. Cindy, bakala ngathi kuyaphuthuma. I'm really sorry, but I have to go. My mom, she's just something else. I'm really sorry. Next time we'll catch up, I promise. And I'm really sorry. Bye. Okay, bye. KwaKhambule. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.